Mngaki imzuzu umhlanu ngaphambi ukuthi kushaya ihora lesikhombisa umsakazweni Ukhozi FM kama nami ngingulinda uMr Magic Sibiya kuphi na kuphi la sihamba khona isema garage seyitimeleni isemjondolo abantu bayasivimba bathi ngilokhu engiyikho ngenxa yemotivation yakho baba uSthembiso Zondo nobaba uLinda Sibiya. So njengamanje sisaqhubeka sasho sathi it's not over until God says it's over. Njengamanje ngihamba nendoda enobuchopho hamba noZondo. Bingelele baba. Abantu bahlekile and hayi basazohleka. Ngenze njani ngoba sengilahlekelwe yikho konke enginakho. Uyasho uDavid athi ebenginakho kusukile kimi. Ngenze njani lesi sinengiso nesiqalekiso sengisibekile ngathi impilo yami ifanele ukuthi ibe njalo. Ngenze njani iZondo? Yazi angazi uqala mapho ohlekiwe ohlekile nohlekisile nohlekekile nohlekile. Sure inamandla. Ngiqale angithathe ohlekiwe ngithi uZakewu. Power. uZakewu baba somkhumbula ukuthi uZakewu akekho umuntu wayazi ukuthi uZakewu engagibela emthini khona umuntu ethi uZakewu. Akekho umuntu wayemnakile uZakewu kodwa uZakewu wathi segibela emthini wabona uJesu baba. Akekho umuntu wayazi ukuthi uJesu engangenisa emzini omuntu omfishane. Hayi namandla bekhona abantu abade amajirafi kodwa uJesu akababonanga ngoba uZakewu wase egibele esihlahleni waba mude kakhulu kunabantu abade. Baba ngizoyiphinda baba. Ayiphindi inamandla baba. Bekhona abantu abade amajirafi uZakewu omfishane wagibela esihlahleni waba mude kunabantu abade. uJesu wagcina enake uZakewu baba. Baba akekho umuntu namhlanje onothisa noma ukukhumbula isihlahla wagibela kuso uZakewu kodwa leso sihlahla senomsebenzi omkhulu kakhulu. Ngithi wena empilweni yakho umsebenzi owenzile mkhulu mawugibeze uZakewu onakiwe uJesu. Wena baba ufana nalesihlahla esagibeza uZakewu njengamanje wena usanakiwe kodwa umsebenzi wenzile omkhulu. Usathi fridge baba ngithi ifridge phakathi iyabanda kodwa ngaphandle iyashisa baba. Ngithi ifridge phakathi iyabanda kodwa ngaphandle iyashisa baba. Akekho umuntu othi umebona ifridge noma ozu fridge ishisa ngaphandle acabanga ukuthi iyabanda ngaphakathi. Baba ifridge ungayibuki ngaphandle bese uyitshela ukuthi naphakathi iyashisa. Baba lokushisa okwefridge okungaphandle ikhona okudonsa ukushisa okungaphakathi kuze kusale ukubanda. Ngithi baba ukushisa okungaphandle kwefridge kudonsa ukushisa ngaphandle. Ngithi mina shintsha iattitude yakho. Ngithi umuntu uma uhlupheka ungathi uyahlupheka thani kumnandi. Ngithi uma ungenamali thani unemali. Ungenayo imoto thani nginayo. Uma baba bekuthuka ungathi bayakuthuka thani bayakudlalisa thani bayancoma baba. Hayi baba ngizoyiphinda. Hayi baba ungabusayiphinda ngenxa yesikhathi ngishilo ngathi imzuzu mbili ngaphambi kokuthi kushaye ihora lesikhombisa ngesakwazi ukuyiphinda baba. Hawe baba ngicela uyiphinda. Hayi ngesayiphinda njengamanje siyakutshela ungahlangana nathi sobe sikhona kwisemina ngomhla ka1 April eWinston Churchill. Ngizobe ngihamba nayo indoda enobuchopho sisho sithi iyenzeka leyo nto baba ngekusakwazi ukuyiphinda baba. Usekhona samkelisiwe mtshali nezindaba zehora lesikhombisa kulungile baba.